Kunento la engihluphe ngokucabanga ngiyibuze ngiyiphendule ukuthi yenzeka kanjani. Lento yokuthi abantu beganane beney'nkole ezihlukene ey'ngafani ukuthi baganana kanjani. Mhlampe uma kukhona abantu aba-happy abangazange behlangabene ney'nkinga kule nto engizokhuluma ngayo abibona abaphakathi kuyona, hhayi abake bengi-inbox-e noma bengifonele bengitshene ukuthi benza kanjani. Uyabona lento yokuthi niganane uganane nithi nizama ukushada kunomuntu osikwazi ukukholela edlozini ukuthi kwabangasekho. Mhlawumbe kusho ukuthi lo muntu inkolo yakhe ziwu-2, ubambe iBhayibheli and elihambisana nekuthi uyakholelwa kwabangasekho. Bese kuba umuntu nje obambe iBhayibheli kuphela. Bayashada labantu bayashada bese beyaganana labantu. Bese kungabi nayo inkinga. Hhayi aboke bevele besho ukuthi benza kanjani. Ngoba lento le ihlukene iy'nkinga nje ushuyibuka ukuthi angeke yenzeke. Futhi noma ningayiphoqa niyenze ngothando lokuthi niyathandana kodwa nisuke ni-aplaya iy'nkinga ethandweni lwenu. Ungcono vele ningashadi nje ningenzani vele nje nihlale nje nithandane kuphela ningashadi ningangeni kuleyo nto ngoba i-process yalezi zinto ey'mbili ayifani. Khona umuntu ngoba ngesintu umakoti uma ezoyoshada emzini la ayoshadela khona ufike kubulawa inkomo laphana ekhaya kubo. Leyo nkomo yokumesula ekhaya la akazalwa khona ukuthi-ke manje-ke aphume la ekhaya kubulawa isitsha sakhe ukwenziwa usiko lokuthi yabona nje impilo yakhe nethuna yakhe yonke into impilo yakhe ayisekho la ekhaya isiya la ayogana khona. Mayesefika futhi le afike ulindwe inkomo ezofike leyo nkomo kuthiwa umqhoyiso. Inkomo ezobulawela esibayeni abe uyena oyathayo leyo nkomo leyo kube nosiko lwakhona elokuthi-ke uyarejistwa khona leyo nkomo esibayeni. Umswane wakhe yonke into okugcitshwe umgodi phansi kwenziwe yonke into yosiko lokuthi ithuna lakhe nayo yonke into yakhe izoba la ekhaya. Futhi ngeke gane kabili uma nje maka sekwenzeke leyo nto ekhaya lowo makoti loyo ungwalowo muzi usuke kahle kahle evuka eseyovuka kulowo muzi. Ngeke futhi aye ndawo ngisho kuthiwe ngayapi uzobuya ngisho ngahamba baleke kuhlukane ayohlala eGoli abuye eseshonile uzolandwa eyongcwatshwa kulowo muzi. Kuthethwe lawo macala-ke ukushiya umuzi kushiya umendo yonke into. Ma kungalungiswanga leyo nto leyo lowo muzi loyo into efile yonke leyo nto leyo. So umuntu ozovela suka ngazi-ke ukuthi noma kufike kuthandazwe le kuyiwe emzini womuntu ogcina lolo siko ngokuthi uyayithanda intombazane. Kufike kuthanda asazi ukuthi kwenziwa njani-ke kulaba abanye abangayikhonzi ey'lokhuzane abangayogcina abangayisebenzisi lawo masiko ukuthi bona benze njani noma kufike beguqe bethandaze le bese kuyaphunywa kuziwa la. Lowo muntu inkinga-ke nje leyo. Yabo nje leyo nto enjalo lo kusuke ku-aplaya ukufa. Leyo nto enjalo ukuhlupheka okungungula phakathi ukuhlupheka okunganqamuki. Leyo nto ngcono abantu abangakholelwa emadlozini noma esintwini noma esintwini nje ngasho njalo abangalokothi bethathe bayothi beyoshada begane endaweni enjani ekholela yabo nje lezi zinto zokuthi abangalokothi bakuqala bangalokothi ngoba basuke bayongena ey'nkingeni. Futhi abothi tshotsho sengivuthiwe ngisho sebehambile emhlabeni bendinde bothula abantu bazoba ney'nkinga engasolveki. Yayo lento okuthiwa u-X ongasolveki bafuna basobe bekhanda u-X ongasolveki until kufaneke kubuyelwe emumva kuqalwe phansi. Yabo abakwenzile ngiyafisa ukuthi sengathi bangakuveza usho ukuthi benza kanjani.
mhlawumbe kuyenzeka, mhlawumbe bayakwazi abantu ukuthi kwenziwa kanjani ukuganisela laba bantu abawu2. Kodwa khona hayi ngathi kuhambe kube nala ukuphela khona umkhondo. Khona la kuzophela khona umkhondo makuzoshaya ukuthandana labantu bobabili beze beshade. Khona la kuzohamba khona kuphela umkhondo kudideka amakhanda.